Kwenteka ngenye ilanga kwaba nendlala lenkulu eBethlehem. Kwakunalenye indvodza ibito layo kungu-Elimeleki, umfati wayo kwakunguNawomi. Bayasuka sebanemadvodzana lamabili, bayabaleka, babalekela indlala eBethlehem, babalekela kaMowabi. Livi laNkulunkulu liveta amagama lathi nabefika kaMowabi, Elimeleki washona nobabe welikhaya. Then nemadvodzana akhe lamabili ashona sekathethe bafati bakaMowabi. Praise God. Livi laNkulunkulu liveta amagama lathi bathi sebashonile, weva Nawomi, noma ke weva Nawomi ukuthi eBethlehem inkosi seyiphindze ilihambele laseBethlehem, sekunenala. IBhayibheli lithi wafuna kubuyela khona eveni lakibo. Nginemlayeto lomfisha lothi ungasuki endzaweni uNkulunkulu lakubeke kuyo. Sitfola lana uyasuka Nawomi na-Elimeleki, bayasuka eBethlehem ngenxa yendlala, bagijimela eveni lakaMowabi. KaMowabi kwakunekudla, kaMowabi sihlobo sami kwakunako konke, but inkinga yakaMowabi kwakunekufa. Inkinga lekhona kulokho ukuthi sisuka endzaweni sisuswe isimo side sigijimele endzaweni yekufa. IBhayibheli liveta lamagama lathi noma sekasukile ke Nawomi na-Elimeleki eBethlehem, but liBethlehem laselibusiswa kwevakala. Glory to God. Nginaloko ukuthi nje remain endzaweni yakho, hlala noma ngabe kuthiwa kunebantu labakushiyile, noma bekuthiwa kunebantu labasukile empilweni yakho ngenxa yetizatfu letitsite, basukile bakushiya ngenxa yendlala yempilo lekhona, but uNkulunkulu osezulwini uyayihambela lempilo. Ngifuna kuveta lamagama lathi uNkulunkulu wayihambela iBethlehem. Kwathi noma sekayihambela iBethlehem, bonke labayishiya iBethlehem beva ukuthi uNkulunkulu uzoyihambela. Lalela nto ukhuluma nangu emagama nawo ayinzambama sengitawuthandaza. uNkulunkulu into eyihambela impilo yakho, nasayihambela impilo yakho bonke labasukile la empilweni, bonke labayishiyile lempilo ngenxa yesimo bokuyiso kuleso sikhathi, batawukuva kuthi uNkulunkulu uzoyihambela impilo yakho. Lalela, weva Nawomi ale kaMowabi, weva ukuthi eBethlehem uNkulunkulu uzowudekela itafula, basetawukuva Nkosi yami angivete lokho ukuthi uNkulunkulu usetawulideka litafula. Beve labakushiyile, ngifuna ukuthi hlala, uhlale bahamba, uhlale bayabatheka, but uhlale. Glory to God. Akunenzaba ukuthi kumbe bantu leliBethlehem lakho bangalithathela lide, nakungabe kusebandleni hlala mntakababa la uNkulunkulu akubeke ukuthi uhlale khona. Akunenzaba ukuthi ubona ngazuthi bantu sebayancipha, akunenzaba ukuthi ubona ngazuthi nomfundisi akasasiko kahle, akunenzaba ukuthi uva ngazuthi bantu sebalithathela phansi leliphahla, but angikushele ukuthi uNkulunkulu utayihambela iBethlehem. Lalela ngivete noma bekuthiwa iBethlehem yayibukakala ngendzawo lekanjani, but kufika isikhathi lapho khona kumenyetelwa libalo, kusuka kwalelibala liyokwentelwa le-eBethlehem la inkosi Jesu yasiseyitalwa khona kuleso sikhathi. Lalela mntakababa, kunetinfo leti setawutalwa, kunemakhosi latawutalwa eBethlehem. Ungasuki kulelenye indvodza lesiva ngayo sengithandaza, kuthiwa iyasuka eJeriko, iyasuka eJerusalema ilibangisa eJeriko, ayenta inkinga ingqinamba yekusuka emtini okhanyako, yabalekela eJeriko. Kusuka isesendleleni kwachamuka tidlamlilo, ngoba kunetidlamlilo mntakababa la uyakhona, kunetidlamlilo. Kuthiwa tayishaya, tayishiya sakufa. Siyayati indzaba la sithi khona ngomSamariya lolungileyo, but ngifuna ukusihlala, ngifuna ukusihlala sihlobo sami. Ngichazwa nje kule ndvodzakade lo malokatana lebathi ngiRuthe, kuthiwa uyamshela maketala wakhe uthi ngicela kuhamba nawe, ngicela kuhamba nawe, ngicela kuhamba nawe. Kunemuntu nyalo lentawuthandaza naye lebesasukile eBethlehem, but namhla uyawuva lo myaleto, uyafuna ukubuyela emuva eBethlehem. Sihlobo sami ngicela ubuyele. IBhayibheli lithi bathi nabefika emuva eBethlehem boNawomi naRuth, bafika sekusikhathi sekuvuna bakalimi, bafika kusikhathi sekuthi ngase bayawubuthisa nabasimini, but kude bebakulimile. Befika la khona abantu bayishayela inala bona bangenalutho. Nginaka nje namagama, uyasuka lo ntombazanyana lo makoti lomncane lebathi ngiRuth uyahamba, Uyawukhwanya kulenye insimi yalesinye isigwili baseBhowazi. Kusuka sakhwanya lo makoti kuthi hayi my God my father asakhwanya lekaBhowazi. Kusuka bekabuya aphethe sivuno lesikhulu avuna ensimini avuna noma khwanya ensimini leseyivuniwe ngoba kukhwanya lokulandzela la sekuvunwe khona but wabusa lokungcono kakhulu kunalabavune ngasekuqaleni. Lalela into yokushela noma ngabe kuthiwa kuvelani but eBethlehem nawuhlede eBethlehem noma bekuthiwa kakho kude kudla but khona insimu kaBhowazi eceleni kwakho uyawukhwanya la sekuvunwe khona ubuye nenala. IBhayibheli liyaveta lithi wathi nganye ilanga Bhowazi hayi bafana bami le ntombazanyana niboyiyekela noma seyingene ensimini lengakavunwa niboyiyekela naku lekwentiwa nguSimakadze. My God my father kunatitikhathi letidako impilo yakho Simakadze utoyivumela kusi noma bese ingena seyibamba tintfo lebeyingathi deserve. Lalela mntaka baba uNkulunkulu uyakuyekelela sotokuyekelela noma bekati kwakusikumbe empilweni yakho bungeke uhambe kumbe nge-fourth treasure but uNkulunkulu sotakuyekela kwakusivune kwakusikhwanyela la kungakavunwa khona kwakusikhwanyela la kungakavunywa khona. Sihlobo sami egameni likaJesu ngisacela nje kuthandaza nemuntu lothi ngiyabuyela eBethlehem nemuntu lothi mina ngeke ngisuke ake ngiphiwe amandla ekungasuka eBethlehem. Yebo kona indlala ehlasele eBethlehem, yebo kona indlala imadima la ngihleti khona kumbe umsindvo emindenini kumbe kuthula lokungekho emshadweni but remain eBethlehem lakho ngoba nawuphuma lana ushiya nomshado lolBethlehem ugijimela lomunye wakaMowabi. Ayikune kufa sihlobo sami egameni likaJesu. Babe nalamhla insambama ngiyabonga uNkulunkulu wethembekile, uNkulunkulu ophilako, uNkulunkulu onemandla. Ngibonga uNkulunkulu oyingcwele nangena ngumlaleli babe lothatha nasinqumo babe nasinyathelo sekuhlala babe eBethlehem lakhe. Akunenzaba ukuthi kwendekeni, akunenzaba timo letikhona the current situation babe eBethlehem but umuphe babe amandla ekuhlala abanzile uyibusise abanzile uyihambele eBethlehem yakhe. Ngiyathandaza uNkulunkulu ophilako yonke babe imimoya lebe ingamenta ukuthi asuke tonke babe tintfo lebe tingamenta ukuthi akhwithe ashiye eBethlehem. Ngiyathandaza babe kupinzise konke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Vula babe nensimu uNkulunkulu oyingcwele eceleni kwakhe, vula babe nesivanzi babe egameni likaJesu. Mente uNkulunkulu oyingcwele lasekuvunwe khona baba achubeke avune, mente uNkulunkulu oyingcwele lasekhanjwe khona babe achubeke ehambe, mente uNkulunkulu oyingcwele kuvuleke imithombo babe nakahlonga sibi imithombo babe nasehlane. uNkulunkulu wethembekile uyaphila baba oyingcwele. In the name of Jesus Christ of Nazareth.